Ukhuluma namasimbu njalo. Uthi mina ngizama udumo kuwe. Mgibe bakithi usudume kakhulu yini? Kanti Mgibe udumile yini Nkosi yami? Udumile mhlawumbe khona la odume khona. Ayi. Mgibe awuyona lento ocabanga ukuthi uyiyo. Beka isandla esifubeni uthi mina ngiseMgibe lo owaye uye ngigrade 9. Usenesihlama. Uye lo Mgibe loyo. Lo sengqondweni njengamanje akekho la mhlawumbe useFrance. You understand? Wena useMgibe lo nuka isihlama yena lo impela nje owayedoma esikoleni okhuluma kakhulu. You understand? Awuyona nje itrade. Uyinto nje singayibiza le la ekhona. Ize la so ilalisa phansi ishaye makuthi ayi understand sinikeze ithuba lokuthi silwe nayo. Uyabona? Ngiyakhuza ngithi mina yeke uhamba ukhuluma kambi igama lami webhuti uzoba nenkinga. Mina ngikwazi, wena wazi mina ngoba umlandeli wami. You understand? Ngoba uchaza nje uhambo lwami lwempilo. Kusho ukuthi uwumlandeli, uyangilandela ingakho ubona. Ukube ngadlula, ukube ividiyo yami mhlambe yodwa yayidlula kuwe. Ngaba unalo ulwazi olungaka ngami. Kusho ukuthi umlandeli, you're my fan. You understand? Umlandeli oqavile. Thank you very much. Yeah. Kumele uthole i-top fan la uPhungalenja. Ngoba wow. Lalela ke bhuti Mgibe ngikuxoxela indaba ungayibuzanga mfowethu. Angisona isitawuthi mina. Angisokwa ngilona ipipi mina. You understand? Yeah, angishuka mina ngiyona insango. Ukushaya mfana wami mina ngimbibizana ngekubelieve. You understand? Ngesaka lempama. 10 amasaka wempama ngikushaya nje. And ngeke kwenze next. Uyanqena mhlawumbe ukuthi usondele ngapha mfana omncane uzokhuluma leyo mpupho ekhuluma lapho. La ohlala khona eRosettenville Valley. Uyanqena and boy ukuthi uzokhuluma leyo nonsense oyikhulumayo ula kumina. Mhlawumbe sihlangane endaweni thizeni bese senze njalo ukuze kucace manje ukuthi ubani uMgibe ubani uPhungalenja. Kanti wena usuyinsizwa uqale nini uba insizwa? Khomba la wensizwa khona sibone ukuthi uyinsizwa. Khomba thani mina Mgibe ngiyinsizwa la sibone manje. You understand? Ubani yena wakubona uba insizwa? Ngoba mina uPhungalenja nje elami igama linomlando. Obhale ngisho phansi ngena Google buza ukuthi uPhungalenja kwakwenze njani uzokuthiwa uPhungalenja. Wena kwakwenze njani uzokuthiwa uMgibe? Mgibe kabani? Kuphi? Upende yiphi inyoka wena? Ucente yiphi indlela? Mgibe unamba bani wena? Kuzo zonke lezi namba ekhona emhlabeni unamba bani? Uzama ukuma ngami mfana, uzama ukuzenza utho ngami. Uyi-children kakhulu mfana uzoba nenkinga. Okay. Uzoba nenkinga mfana. Wena useMgibe lo nesihlama. Uzweli. Lo nukayo nesihlama impela. Wayehleze ethethiswa kuthiwa ayogeza. Uye lo uye. Lo phakathi kuwe uyashayisa webhuti. Bazokushaya abantu mfowethu. Bazokushaya awuyena lo Mgibe ozitshela ukuthi uye. Please. Wow. Princess Mgibe. Ukhuluma too much.